a challenge ukuthi what kind of a society are we building? What kind of the future of the South Africa we are making? If we are going to have amadoda alanda ngalolu hlobo, amadoda yalanda, amadoda with social media. My goodness Lord, indoda yenza video ku TikTok, yenza video ikhulume nyanto umzimba, ikhulume ngathi ungayimboza, ikhulume ngathi ungafuna ukwazi ukuthi ubaba kabani lona, ikhulume ngathi ungabuza ukuthi uNkulunkulu wami inkosikazi wakho uthini la khona, izingane zakhe yithini, ngoba amadoda namhlanje ayakhuluma. Hey, angiphathi ke lawe sinawo la kaMsindisi. Ubangcwele. Hey madod. Awu. Ulaze lafa elihle kakhulu. That's where I think ngine problem. I honestly nginayo challenge lapho. Mhlawumbe ukhona kodwa umuntu ongangiphendula. But suke beshumayela nje. Khona ayalanda. Uyabona khona amanye nje ukuwabize nawe la lolu hlelo lwakho. Khona ngawe ngayibona indoda ikhuluma izijuluke, indoda ikhuluma izimemezi, indoda. Ayishumayeli le ndoda, ngithembe naye umuntu oshumayelayo, okhulumayo. Business. Umuntu olandayo nje okhuluma zonke indaba.